uNkulunkulu akakulonde usise uphile uphushe uphumelele igama kuPastor uLitshwa Nofleki. Inamba yami ngicela ukuthi uyisebenzise kusongo 9 ekuseni nja 5 ntambama kuphela. Nakhona iba umuntu ongumlandeli wechannel oyimember yechannel kuphela. Awungi-WhatsApp, awungifonele ngo-WhatsApp, awungithumele ama-SMS. Unless uphesha kwelwandle, you can use WhatsApp call. Only if you are not in South Africa. Ngifoneleke kusongo Msombuluko kuya ku Friday kuphela. Saturday ngiba busy sanje kusesontweni. Sibheka uphumzile inolihle phakathi uthi ukuphupha umfula ungenisa kumuke ekhaya lami akabingelela akacele. Ingako umfula uzovele ephuphe umfula umukisa umuzi wakhe ngoba umuntu ongabingeleli yabona. So nake singakusha. Her home was being swept away by floods. So it was flooding and then she saw her home being swept away. Number 1. Ngokujwayelekile ukuphupha umuzi kuwuphawu lobuma ukumuka nomfula ngoba lokho kusengasho ukuthi kungenzeka uzolahlekelwa impahla ebalekile noma ke uzodlelwa umuzi. uJob 20:27 izulu liyakwambula ububi bakhe umhlaba umvukele impahla yendlu yakhe yakumuka inyamalalo ngomuhla wentukuthelo. Lesi yisabelo somuntu omubi esivela ke kuNkulunkulu nefa alinqunyelwe kuNkulunkulu. 2. Kwesinye isikhathi uma uphupha umuzi uphawu lobuma umuka nomfula lungabe luveza ukuthi kungenzeka kumele uqinise kakhulu umkhuleko ngoba abathakathi bafuna umndeni wakho uhlakazeke noma bafuna kuphele ubudlelwane bakho ngenxa yechitho abakugadla ngazo ezinamandla. Shuthi lo Paul ngavela mangothi umuzi wakho uyahlaselwa ngeichitho elibafuna into yakho iphele kuvalwe ngehlahla kube ukuzwa la. Okay. 3. Ngokwenkolo uma kwenzeka uphupha umuzi kungawuphawu olungalobo uma umuka nomfula ngoba ngasho ukuthi kungenzeka umuntu obuthakathaka umuntu ongaqinile lokho kungenza ukuthi impilo noma kukholo lwakho luthinteke kakhulu ngenxa yeinkinga yivivinyo noma ke ilingo ezinkulu futhi ezinzima. ngokaMathewu 7:27 kodwa yilo nalo owezwa lawa mazwi ami angawenzi uyakufaniswa nendoda eyisiwula eyakha indlu yayo phezu kwehlabathi la ithela imvula kwafika izikhukhula kwavuma izimoya yayishaya leyo ndlu yawa kwabakhulu ukuwa kwayo. 4. Asivale kuyenzeka futhi ukuphupha umuzi ubophawu olubi uma umuka nomfula ngasho ukuthi kungenzeka kumele unxuse uNkulunkulu ukuthi angenelele futhi akunqande isifo esifuna ukwehla ekhaya. Amakhosi okuqala chapter 16:3 bheka ngiyakukhukhula nokukhukhula uBahasha nendlu yakhe. Siyabonga. Stay blessed.